Umphumela wokunyezwa. Umama wayengikhuza enginyala ayimina lotho kulalela. Ngangimkwatela engilandelela esikolweni ngisidotshela. Ngama weekend ngiphuza utshwala ngiphamisa amabhodlela maye ngiqanda ngembhodlela. Umama wayephume ngene esibhedlela. Ephethe ushukela ngingenandaba insango ngishukela. Izinkinga zami zazimkhathaza ebekezela ezigulela. Wavele wayishonela indaba yokukhuza ungezwa. Bengidla idakamizwa zingishaya zingiqeda imizwa. Umphumela wokungezwa ukuphela kanembeza. Ngiyasola ngalokho engakwenza. Owami umama ngimhlukumeza ngimhlupha ngafuna ukuzwa. Onendlebe uzozwa kuba ukukhuza ungezwa. Wena osabhizi nedakamizwa shintsha kusenesikhathi ayisebenzi indaba yokukhuza ungezwa. Tshalo okuhle ukuthi uzovuna okuhle. Mina ngiyimbo ngihlukumezekile kuba ukukhuza ungezwa. Ngiyabonga.